Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV yonke indawo la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandlezulu. Le show lesibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So nango-ke usisi ongibhalelile ngoba nakhe enesifiso sokwazi ukuthi umuntu wakhe bamfunani. So-ke uzokwasilandisa kabanzi la ehlangana khona nomuntu wakhe kuze kufinyelele ekuthenini uyambamba kunento angayiqondi le afisa ukuzoyithola today because loya muntu loya athi uyamsola nomuntu wakhe usinikeze inamba yakhe samfonela samthola okungenzeka ukuthi njengamanje usefikile la e-studio kodwa kubalulekile njengamanje ukuthi siqale sithole ukuthi uthole kanjani ukuthi khona osekushaya amanzi so asesimuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami umabani lo? UMaButhelezi. Oh unqengelele usokalisa. All right. So ubuye kuphi ngokuhlala? Ngibuya eHlokozi. Hlokozi. Mama phi naye? Ah, iqhamuka. Eqhamuka. Yes. Oh okay. Ngiye ngiye kagudla ucingo mina kuphela ngiphelele lapho. Angaze ngihambe indawo eningi. Eqhamuka. Oh okay. So ngicela nje nje sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi usoleni njengoba ula ekhaya namhlanje. Kwenzakalani ngobudlelwane bakho? Okay, ubudlelwane bami bebungeve bukahle sisi, bekuhamba kahle eminyakeni eyedlule, si-right nomuntu wami. Nahlangana nini? Sihlangane 6 years ago. Yo, Sisinabantwana abayi-2. Oh okay, okay. Yebo. So ubekuphethe kahle, ungasoli lutho. Ngingasoli lutho. Ithembiso abejwayele ukukunikeza zona ubeyifeza. Beyifeza zonke even abantwana nje bahlezi besihlezi si-happy sonke somndeni ujabulile. Oh okay. Mhlambe ke na this time kade nihlangana ube naye omunye umuntu abe naye empilweni yakhe noma wakutshela ukuthi yena usingle. Wangitshela ukuthi usingle futhi Okay. kwangaba khona engikubonayo ukuthi Oh khona umuntu okay. ade ekhona la. So njengamanje usuyaqala usuyasola. Yebo Yini ke lo isolayo uboneni? Ngixoxele nje kahle kahle la kuqalise khona ukubona khona ukuthi engeke is not make sure. Akusumuntu wami lo engimaziyo lo. Okay, endlini besithi masithenga izinto cause umuntu osebenzayo, umuntu obeba nento yakhe. Kuthe makuqala manje usethengela iy'ngane kuphela. Okay. Mina akasangibali usengikhipha ngaphandle. Kwaya kwaya ney'ngane akasenasikhathi, akasenasikhathi nje sey'ngane. Nihlala Okay, nonke endlini? Sihlala sonke endlini. Okay. Useba busy efonini. Mengimbuza hawu wabhizi efonini manje indaba kade sikukhumbula sifuna ukuhlala nawe futhi uhamba isikhathi eside uma uhamba lana athi ukhathele. Ngivane Ukhathele. athi nje ngikhathele. Umsebenzi awenzayo ngabe mhlambe umkhathaza ngaleyo ndlela ukuthi aze angabi naso isikhathi for umndeni wakhe? Ilokho-ke nami okungisolisile ngoba akawushintshile umsebenzi kodwa indlela enza ngayo ishintshile. Okay. Akanasikhathi nje. Okay, ngibone-ke ngigcine ngiyintshontshe ifoni yakhe kanti ngangingathandi futhi sasithembisene ukuthi ayikho into ezodala ukuthi sithintelane amafoni mina naye. Okay. Uma ngibona, hawu boom, nangu usisi. Lo sisi lo bengeke ngibabone ey'thombeni beshuthile bebonke naye khona, shuthi umuntu asebenza naye-ke. Oh, okay. Eh. Ubujwayele ukumbona ey'thombeni zabantu basemsebenzini Yes, wakhe. beshuthile nje. Ayi sengiyabona sebeyakhuluma. Okay, ngiqale ngibe nokusola ngimbuze athi hayi bayikho leyo nto mina ngicabanga izinto ey'ngekho ngimkholwe futhi yabo. Kodwa iqhubeke lento iye phambili. Uthe nje esuka wavane wabuya wangabusafika-ke. Mhlawumbe usefika after 2 months ezobheka iy'ngane nakhona akanasikhathi sey'ngane. Uhleliphi? Angimazi sho uhleli naye yazi ukuthi kubuhlungu ngale ndlela ukuthi mina sesingize ngazithola ngijola neginsi engingalazi ngoba ngifuna uthando umuntu ozongitshela ukuthi lala kahle ulale kahle yabo. So lelo ginsi lelo usanalo namanje empilweni yakho? Noma ulidelete-ile? Likhona sisi noma sengibona-ke sengivuleka amehlo ukuthi nala ngathi ngidlala ngami cause imali yey'ngane zami iphelela kulona yeqolo ngoba ngifuna nje lo thando angasanginiki lona. So njengoba ula uzolishiya iginsa ukhona ukwazi ukuthi kwenzakalani nalo muntu loyo athi othi wena akasabuye ekhaya ngesimanga sakhe. Mekuwukuthi uyazama ukuyilungisa izinto phakathi kwenu bawuthi ubhuti, shuthi iginsa uzobe usuwenza njani ngalo uzolishiya? Ngizobona uma ukuthi uyashintsha kwangampela, hhayi ukuthi uyasho, enze ngezenzo zakhe ukuthi uyashintsha. Usuku lokuqala engabuyanga endlini, uke wahlanya wenzani nje, wenzeni? Into ebuhlungu bengithethisa iy'ngane, nginenhliziyo encane. Iy'ngane zithi ziza kumina phela njengokuthi ngijwayele ukuy'gona, bengingenasikhathi nje Bungafuni engathi lutho. ngingayilahla nje, ngathi ngingayilahla laphaya. Ngabe mhlawumbe uke wamvakashela emsebenzini uyobheka nje ukuthi kwenzakalani ngaye, uqhuba kanjani, yini eyenza ukuthi angasabuyi ekhaya? Angikaze ngimvakashele sisi, angifuni ukuqamba amanga. Awazi ngoba la esebenza khona? Babantu abala abasekho la sebesebenzela kwenye indawo. Oh, Bayahamba okay. koGoli, Eastern Cape, uyabo. Okay. Eh. So lo sisi lo njengoba uke waqalisa wabona eseyithombeni bebonke njenge-staff, kwaya ngokuya wabona ezinye izinto. Ngabe mhlawumbe inamba yakhe njengoba uyintshontshile efonini kaphesini wakho, uke wamkhulumisa wena ngokwakho kuqala, mhlawumbe wamfonela noma wamsendela ama-message ku-WhatsApp, noma uzobe uqala nje ukukhuluma naye njengoba ezoza la? Ngizoba ngiqala ukukhuluma naye. Okay. So usukulungela ukuthi ungakhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso? Ngimlande. Yeah. Cela usilandele yena. Alright, babukele lapha emakhaya, siphinde sinamukele uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nangoko usisi sesimcelile ukuthi asondele ukuze sokhona ukuthi sikhulumisane ubuso nobuso. Siqonde lokhu esingakuqondi. That's why sila namhlanje. Sawubona, kunjani? Siyaphila sami, njani? Ngiyaphila nami. Uyamazi usisi? Uyaqalisa ukumbona? Uyaqala ngithi uyamuzwa ukuthi ukhuluma ngisho isiXhosa. Wesisi. Uyifuna indoda yami? Indoda yakho? Uyifuna le indoda yami? Ima wo, uba le ndoda. Lezi zibuko nje oyifakile, wayifakile ukuthi uyobona. Yo sisi, ingathi unengxaki ima wo, yehla yehla kule ndawo. Angizokwehla uthathe indoda yami ithi ingasangondli ney'ngane zami. Kuba le ndoda Akakutsheli- uthetha ngayo? Kubani uqala? Ba andikwazi nokuthenga ntoni mina. Ukhona umuntu othandana naye njengamanje? Shuthi baningi abakhalayo lapha kuleya nkonto. Eh yes. Shuthi baningi abakhalayo. Ndingawungqine- Lo ukuthi ubani? Ndingawungqinela nalapho cause mina ndiyayithatha impempe xa ningakwazi uyikhalisa. Indoda Njengoba usho ebhayizileyo ngiyethanda engena- ezihlaza njengathi awugesi. Uyayibona njengoba zihlaza? Zizo zibona indoda yakho. Ize kuzo. Ayi cha. Ubani le ndoda yakho vele? Uthanda nobani njengamanje? Ukhona uSihle endimshiye Eastern Cape. Abe khona uVuyo endimtholela. Bangaki kanti? Abe khona uMthokozisi. So andimazi uba uthetha ngabo. Hey we, ontontini. Okay. Oh, uphendula sisile nokuthi bangaphi. Ndino-Minister of Finance. Ima ke asinga ungasafika lapha ekutheni ukuthi uyabala. Yima, uyaphi kanti? Owami umfunani? Owami umfunani? Gogo wakho. Umfunani? Yo, mfaqala wathi ima. Iza. Iza. Lalela, lalela, lalela. Hayibo. Lalela. Hayibo, iza. Ngeke bhuti. Ngicela Ucelwa ndim. Angeke mina Ucelwa ngidlale iXhosa. Ngidlale Inkondo, Ngizobonisa into Lalela. ezemampondweni. Wesisi, wesisi. Ima ukunika u-right. Ukunika u-right. Undibikele lo. Hey, ntombazane. Kanti undifunani kanti undibhamfoqo nje awunawo namandla? Sisiza. Hayibo, siphambanisa apha. Ngizakubonisa. Ngicela ungiyeke. Awu, angeke uphume. Ngeke uphume. Ngeke Usachazela ukuthi no-Minister of Ngeke Finance. aphume Yes. naye, ngeke uphume naye lo bhuti. Ndizobe ndiphuma phi? Ngeke uze uphume naye la. Ngizokubonisa Ngeke uze uphume. Uzondilandela. Wena uzongazi wena. Uzondilandela. Uzongazi wena, uyezwa yini? Ndeva ukuthi Uzongazi. unamandla. Ingawo indoda Ngizokugezisa mina. Ikushiswa yiloo nto. Ngizokugezisa lensilo nawe, uyezwa? Unamandla. Ngizokugezisa le. Yabona lezi ibuko lezi? Ikushiswa yiloo nto. Unazo wena? Ngifuna ufike ungaboni. Unazo? Ngifuna ufike endlini ungaboni. Indoda uzoyibona ngqo. Ngifuna ufike endlini ungaboni. Uyabona ixesha loyibona, uyabona le watch Nerasta elibolile. Ndayithengelwa Nerasta indoda. elibolile. Le watch ndayithenga indoda kuba ndibe nexesha layo. Ngizokukhombisa. Iyakushela yona la mandlu nawo. Ngizokukhombisa. Sala namandla am. Ngizokukhombisa. Uzele wena. Uyabona amabele nafu nabantwana? Aboncancisa intlontlozela sisi. Indoda ezolala la. Iza. Phambani, phambani uze. Ngicela ungiyeke futhi. Indoda yakho izolala la. Uyabona nempondo ukuthi Ayimnandi indoda yakho sisi. Sisi. Ayimnandi. Sisi, ngize mina. Ayimnandi. Ngathatha ibhantinti engingalazi ngilifakele Ah, imali engane yes. engekho ngoba Baba, isangoma. ku-right. Ngenxa yakhe lo. Ku-right. Ngenxa yakhe. Lalela ingathi uyandifuna. Hayibo. Woza la Hayibo. wena. Woza la. Hayibo. Woza la wena. Hayibo. Woza la Nangu wena. Thabo. Woza la wena. Ngizokukhombisa wena. Ngomkhulu mina. Hey, ngomkhulu mina. Uyazwani? Ngizokukhombisa. Hayibo. Hayibo. Jekeni. Ngicela nisiyeke lolo Hayibo. sisi lo. Angathi ngiyabona ukuthi asisabani. Akangisabi uyangidela. Uqala ulungelwe ne. Angathi uyabona ukuthi akangisabi sisi. Ima uyangibona la. Angathi sisi uyabona ukuthi akangisabi. Ucabanga Uyeyisa usabana? lo. Hayibo. Uyeyisa uhamba Hayi. bhidliza, uhamba bhidliza. Ndingumbhidlizi vele ingxakho nguwe isibhidi Woza lana ngimtshengisa abantu ababhidliza ukuthi benzani. Phuma kumnendoda yam. Futhi ngicela nimgade. Ngicela nimgade lo sisi. Sisi Lo sisi ngicela ukuthi niphume naye. Mamela. Abantwana ngivimba nje. Mamela, Ukuze ngikuchazele. ngimgaxe impama Indoda Ngimgaye nje, indoda ngiqede ngaye. yecertificate eva. Neze nimgade. Mamela Neze sisi. nimbambe mina. Angitshatela nendoda Neze yakho. nimbambe. Mamela ndicesele. Indoda yethu sonke iringe yomntu yecertificate somtshato. Indoda yam ilalala namhlanje kwisisikolo. Uhlala naye bhuti. Yebo. Watshiya lo uqala ulixelephu. Akakwazi ukupheka. Ukutya lokutya okuthelwa amanzi. Oh, fanele phela ngithi Fanele fanele phela angithi fanele phela ngithi angithi sowaqeda wena ngaso wamdlisa wena. Leli qonto leli. Mamela nono khupha amagada Nangazi ayisona ukuthi ngaphansi yava. ukuthi Khuphi ifriji lihamba pha phansi ndizowunyamalahle mufane nam. Wesisi Encamathelele ngoba nakho uphetheni uphethe ubuhle bakudala. Uba ndiyitsale nile bethi Enukayo. soze ndishiye. Lani ngizokuthola. Ndizoshiya uba Kodwa ndinjalo, sisi. ngizokuthola. Ngeke uphume Uba la iqondo lithathile. Lalela, ngeke uphume la. Yebo, Ngeke yebo. uphume. Ngeke uphume la. Azokuba ndizothini? Iyobona Emnyango ngaphansi. sisi sizotholana. Lalela ngicela nimyeke. Ngicela nimyeke lo ufuna ukukhombisana ngicela Yazi- nimyeke. yazi Ngiyacela size sikhona ukukhuluma kahle ngiyanicela. Hayibo, Ngiyacela. Akathuli. Akathuli leli mpondo leli. Ake ngithanda nokulwa. Leli mpondo. Yu, hayibo. Uyazi- Impondo yokuhlaba impondo ulwa. Uyazi Uyazi- ngiyambona unika umuntu ngiyambona. Mamela, sisi, Ngiyambona. mamela, mamela, mamela. Njengoba kuthiwa samampondo ngoba enkomeni xa ubale ubale impondo Lalela, andithi? lalela. Uzokwazi Khuluma impondo yebo uthathwe ugqokile yinto. bese ungitshela lokho. Ngifuna Yiza, undilingene. Owesina sukume, ndingena. Sukuma, sukuma. Iza kum. Sukuma. Yho, Sukuma. sutsho phansi. Ngicela nono. Ngiyacela Sukuma. ukwazi. Angathi uyabona usuphinde ungihambele. Ngiyacela Angathi ukwazi. uyabona. Udala nto yokuthi ucimba unamandla ufike Ubhuti ufike esitishini. ubhuti ubhuti umuntu Hayi, nayo wakhe indoda yakhe. uke wachaza ukuthi banabantwana ababili. Sinabantwana abayi-two. Yes. And Angasabazi. Uyi- Ngenxa yale nto la akasabazi. Uyifedri yokugaya Akasabazi abantwana phela, kaloku wena. ngenxa yalo. Uzala indoda Ngenxa izala. yalo wena uyokasathane wena. Bani? Uyazi, Wena- Uyazi abantu wena- abakhalayo. uzobe Usuba usiya- namadoda amaningi angaka. uzobe usiya- Shuthi wena usebenza amadoda ethu la. Kungoba ndiyatshisa la. Utshisa Uyazi- ushisani. uyazi Utshisa Ngiyacela unuku nje. Ngiyacela baphiwa amagaqa ayisi lapho nona mbowa Ushisa ushisani nje. Kuphi ifriji uhambe uyilahla pha ufane nam. Ucima ndiyakumela na? Iza. Iza. Ubalekani? Andibaleki. Angibaleki mina. Andibaleki. Angazi ngine-fridge mina. Incwadi yabona Uyaphi nje nesitofu sakho? Uya, iza apha etshatshalazeni. Iza ucelwa ndim apha egemeni. Ndifuna ukudla indoda yakho nje ndiqhwabe nje ndikuvathele. Yho, uzawubhankazi wena ngqondo Aba nje. wena ngizokukhombisa mina ngomzulu. Nini? Nini? Ngizokukhombisa. Mamela ke mzulu. Ngizokukhombisa Eyam indoda wena. isezulwini ayakukhola bayeva. Ngizokukhombisa. Uthatha iflawa nona Ngizokukhombisa ke nayo lapha ezulwini. Ngizokukhombisa nayo lapha Impondo leyo ithatha. Ngizokukhombisa nayo lapha Iye, Lento ithatha engaboni. impempe xa umxazo Lento engaboni. Ufuna izibuko ufakela amadoda ethu. Yebo, andibona ngazo kanye bo. Wena undilingene sisi. Ubhuti Eyakho ubhuti lo uzazoyidla. anemntwana no anabantwana nosisi uyazi ukuthi bawu-3 kuwena. Uyayazi sisi ufike sazi. Uyazi. Ikhona into enjalo. Iyathakatha le. Qale mina naye. Uyathakatha lo. Leli mpondo leli liyathakatha. Ikhona into efana naleyo. Ikhona into efana naleyo ukuthi khona indoda engabe engathanda umuntu Uyabanda enabantu sisi abaningi angaka. ayibuva ukhona. Bonke labantu nje Uyabanda, bayabona ngoba ayibuva. nakho uyashisa wena. Uyandibona nje nawe. Wena. Ndiyitsale nile bethi Wena. sasiphinde ichole sisiyaba. Ngizokukhombisa. Wayichweca welanga. Ngizokukhombisa So, wena lamazinyo lawa osinika ngawo. Ngifuna ukuwaqosha phansi. Ngifuna ukuwaqosha phansi wena ngizokukhombisa. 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 Iza. Ngizokukhombisa. Iza nono. Ngizokukhombisa. Amadlolwana Ngizokukhombisa wena. Ngizokukhombisa. Yo ndiyakufuna. Ngizokukhombisa. Uma ngifuna phela ozala, ozala kumina. Uhlele ntoni phantsi ndimile. Ibaha abona abobhuti laba. Uyabona uba mna uyabona uba Uyabona mna abobhuti besho. njengobhuti entombo ndifuna wena. Oh, Yho ngumqhwayito nani nalo. ngizokuthola mina. Yho hayibo. Ngizokuthola. Sibonana. Nje ngicela ukubuza njengoba bebathathu kuwena niyakhona ukuthi nizivikele. Menizijabulisa nonke. Yes. Niyazivikela okay. Yes. So akazo nicabanga ukuthi nibe nabantwana Yho hayi ke andinokwazi ke lokho sisi wam. ongeke ukwazi. So Sentsho ukuzala into efethe. Manje pho usungisendelela nike izithombe zakho nqunu. Ungoba wesimamela ninengxaki nina amaZulu. Umntu ucela ii-nudes nina nithumela ntoni? Ibhedi. Mna ndiyawazi ndiyawazi umnyango osana noneva. Ndiyayazi ndawo oyifuna. Nginawo ke lo mnyango. Iloko. Ngina mengifuna uqale ngikubone. Ngimthumela Ngifuna e-greenhouse. ukukhomba. Uyakwazi ngomhlaba uyalingana. Wakuwezwa ngomhlaba uyalingana wena. Wake wezwa ngomhlaba uyalingana. Uzondisikela kona Uzowazi udlala ke. ngamandla akho nono. Mna ke lo Okay, mzulu uyazangena okay, kum. Umthi okay. womzulu awungeni Okay, kum. sisazobuyela. Yho, Oh, hayi sisi, ufike ufike esitishini. Sisazo wena ngifuna ukuthi Ufike kube wena ke manje esitishini obhalela la samadoda. ekhaya uzofuna Ufike mina. esitishini Ufuna samadoda. ukulashwa. Ngifuna Yo. ukuthi kube wena ke Yo, manje sisi. obhalela la ekhaya usofuna bakulandele mina. Sisi, uqala Wena. impondo. Ngiyakutshela. Azi lime ziyekeni ye nono. Iyo umhlobo uyalingasodibana. Kodwa maniki Ndiwumbe ekhaya ebaleni. Kodwa maniki Yho, ndashela impando nguma Kulungile ke kuyafanele phela ngithi holile uhamba nono. uxoxa ngazo. ngayo amadoda abantu manje. Iwesabegabeza ayithathe nje uba ndizokwami. Yabona ngo qala. Ngizokukhombisa. Qala ni no. Ngiya kamhlaba uyalingana. Uzimisela kodwa ngokuqhubeka nobhuti nibe niye kude ngobudlelwane benu. Yes ngoba nguye ofunayo. Wakhabele ezigombanisa. Fanele usuke ezizwe khani iminyaka enyathwasa sinoyiqonda sinoyazi. Uzoqhubeka nendoda yami. Indoda yakho efunayo. Uyazi ukuthi akasasondli ney'ngane. Esizi. Esi yondla mna kaloku idla mna nje. Ihlutha kum. Ihlutha kum. Uya uya kuziphambanisa na? Mna naso igqoba apha phandle ngoba ndikhona ndivele. Ngoba ndila. Ngizokukhombisa wena. Ngizokubonisa amathumbu wena. Izondigonisa ngoku. Izondigonisa. Ha. Ngizokubonisa. Hayibo, ngikhonza mina. Hey. Hayibo. Ngizokubonisa vele. Ngizokubonisa wena. Iza. Wena Iza. nendoda yakho lasinukela. Iza. Ngizokubonisa. Iza. Oh, awu wakho qha amathumbu olayitelwa aphindiswa phakathi. Ngizokubonisa. Apha. Ngizokubonisa mina ngifuna ngalayithe ngisho. Mamela-ke apha kwale deri khona imela loyifunayo va njengoba lo mathumbu ungayiqala uzoyimela Okay. and uyiqale Ngifuna ukufaka wona ke lo wakho lo wami uzoqala ngizosebenzisa. enqindini kodwa ayikwenye into uzoqamelisa apha enqindini Ngizoqala la kuthanda khona ke ngizozwa Alright. empondweni. Ufisa ukuthi uqhubeke nobhuti. Uqhube uyaphi nomuntu ongafuni wamqhubela nini? Wamqhubela naye kodwa ngifuna ukuthi aqhubeke nalo. Ngiqhubeka wathi efuna ngiqhubeke nawe ngoba akakufuni. Akambone lapho ukhona. Uke washo Fanele ukuthi awusamfuni. Yes, ikhona mina esasiye emona. Lapho saxa sidibana umakhelwane bakhe bembulisa. Bebuza betha sakubona endlini. Wathi kusekhona la mdakatsho pha endlini anokwazi ukuyehlala. So kwalapho ndaqala khona umbuzo uba ngoku lo mdakatsholo. Wabe sesithi kukhona nje enye iphuqa ungayibandaza. Ubani lahlangana naye? Ubani lamtshela lokho? Ubani ke wena ngoba Imidakatsho le phila usuhamba nayo naye yazi kaloku. Usuhamba naye Amaveli amamolweni. yakho laa mntana umazi le midakatsho nje ephila nawe. Into nje efana nawe. Pho mfuna ngoba phela into efana nami wena ungcono kakhulu ke wena. No, nditsho lo makhelwane wenu. Indoda yakho sisemnandi eva. Ndicela uyincoma loo ndaba. Mnandi. Iza. Thatha indoda yakho nje andiqhushe Nisa le mpondo. Imnandi sisi indoda yakho andifuna ungatsho. Imnandi. Ngicela ningiyeke, ngicela ningiyeke. Ngicela ningiyeke. Ngicela ukuthi ningiyeke. Kangangoba ndidinga ubona umama wakhe nami ndomncoma nje uba hayi. So kahle kahle siphetha ngokuthi awuhlukani nobhuti. Mna ngiphutha. Siphetha ngokuthi Angihlukani naye, ngizomhlukanisa lo, ngizomkhombisa. Ubukade ulindeni? Ngizomyela kamhlaba yalingana. Angithi ngiyangibamba la, angithi ngiyamxhoza la. Sisi. Angithi Ngiyangibamba ngiyangibamba. ndiyancipha jona e-Eastern Cape. Ndakubonisa. Sobona-ke. Ndikubonisa emampondweni. so nobabili niyaqhubeka nobhuti. Ngoba ngowami kakade kaloku. Kusho bani ukuthi owakho? Kusho bani ukuthi owakho? Kusho bani ukuthi owakho? Bonke abakho. Yebo. Bonke abakho. Yebo. Ubenzani abantu abangaka? Hayibo. Izokhathala phela, izokhathala. O eyakho siyakhathala vele. Mina umuntu omuntu oyedwa nami ngithanda. ngifuna ikhatha njengeyakho ezasha nje. Iyakhathaza uma nike yami. Ngoba phela mina nginaso lesikwati onaso. Wanceda awutsho ukhathalisa nje akushiye wafika wandibona mina. Uyaphupha umuthi. Yebo. Ngizokukhombisa ke mina. Ndiva ngawe ukuthi uzomhlaba uyalingana. Ngizokufundisa ke mina. Qhubeleka inqindi ebusoligqibela buzoligqibela. Ngizokufundisa. Inqindi ebusoligqibela soligqibela. Ndofuna la igageni sisi. Namanje angithi ngiyafuna. Iza. Uze uhambe nabo bhuti lapha. Angithi wena ufuna yonke into. Yima Bathathe ke nabo. Ndizokubamba ngosilapha. Bathathe nabo. Izapha. Izapha. Izapha sidlala roma. Woza. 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 Soniphambane mani ha. Woza. Woza. Ngiyacela nikhulume noyedwa because ngeke sikwazi ubavumela bakhulume kanye ngoba kanye. Hayibo. Sizoficana kodwa ngeke. Ifuna ukwenza le nja. Ifuna ukwenza le nja. Yini? Funa uyibonise. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi angeke asikwazi ukuqhubeka sikhulume mekuwukuthi isimo sikanje. So sizocela ukuthi bahambe nga-one ngokuhlukana ukuze bengeke baze bahlangane ndawo. Nizomkhapha Khona bengeke baze bakwazi ukuthi balimazane because asithandi ukuthi nilimazane. Asithandi. Asithandi, asithandi, asifuni ukungena ey'nkingeni ey'ningi. Siyacela nje ukuthi uke umdedele ahambe yedwa nawe uzohamba wedwa isikhathi uma sesishayile. Mbuke lapha ekhaya kubuke ngazuthi Nkosi yami akuhlangani kona and akekho ofisa ukuzehlisa. Usisi uchazile ukuthi unabantu abawu-3 ubalile nje bese kuthiwa ngibalele uno-Minister of Finance angazi no-Minister of bani kodwa kahle kahle akazimisele ngokuhlukana nobaba wey'ngane zasisi. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye.